sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo sikubingelela ke bukhoma yes la ngemuva kancane nje kwe multipurpose bayibiza ukuthi Mkhathini open fields angihambi ngedwa ke namhlanje ngiphethe ke umkhulu lapha okuyena ke noma abanye bathi ugogo uzozichaza yena umelaphi ke wendabuko oye waduma kakhulu endaweni yaseThembisa njengomuntu owayesebenzisa ke igama elithi ke uMampama balithanda abaningi abanye ke bagcine sebethi ayikhona akusiyo umuntu walapha eSouth Africa umuntu ophuma ezweni laseZimbabwe kodwa ke namhlanje sihlezi naye sithe ake size nje khona la egangeni sizoxoxa naye kanti ke umndeni wakhe nawo ke uyathanda ukuthi uthola ithuba lokuthi ke ukhulume naye njengalokhu ke ngihlezi ke nginawe la ake ngibheke ukuthi ke abantu okuyibona abebefaka ke imibuzo bebetheka ngemibuzo ukuthi khamba kanjani sokubheka lo ngokuhamba kwesikhathi okunye ke sokwazi ukuthi sikubheke sobheka ke mhlambe ukuthi kwenzakalana endaweni bese siwinisa umuntu ebesithembisile ukuthi somwinisa namhlanje ngendaba yekhekhe elibuya kwa Inos Bakes sokubheka lokho kuningi nje sokubheka sibone ukuthi ke khamba kanjani kodwa njengoba sila abantu abadlula ngendlela la bayasibona mhlambe nawe uyabona ukuthi ke sisendaweni kanjani mawungase ke ubuke ubone nje naseyithombeni uzobona ukuthi indawo esikuyo seduze nje kumgwaqo kodwa ke uyazi ke ukuthi ke technology yakwazi ukuthi senze ukuthi senze esikwenzayo uyabona nje kunabantu abadlulayo lapha yeshe bhuti yeshe hamba kahle sithi sisakaza awu danko sithi sisakaza sibe sibingelela abantu abayidlulela ngomgwaqo la hey angazi noma mhlambe ngiyavela yini ekamereni lapho umhawu babukhomba abantu ngiphethe something refreshing la ekhaya ke lethi ithandwa kakhulu le iyadliwa lento hey sikanje namhlanje Shibuku super banana flavor hey uzongichazela ukuthi ngoba hayi akusigubhu sayo la so nami ngithi ake ngidlule ngibonge kwinsizwa uMashamayete no brother bathi hayi khululeka mfowethu Dzanibe sokwenzela ngibona nezingane zesikole ziyadlula sho bafowethu ni kahle okay ngiyibeke la eduze kwami kulungile hayi kulunge ngempela ya ngaphambi ukuthi sikhulume naye ubaba ake sikuthathe sikubuyisele emuva sithi ukubukeza ubone ukuthi mhlazana sihlangana naye wayedabukile ngaleso sikhathi ngisho phela ubhlungu ezozasebenzisa igama lethi Mampama ake sibone ukuthi kwakuhambe kanjani. Makhosi kunjani makhosi? Shayela ukuthi ngiyathanda. Uthi uzomlala ubani? Mana kancane officer mina. Shayela ukuthi ngiyathanda. uMakhosi ubani uMakhosi? Mina ngibuya kwaGayimuthi lenga ngibuya khona ePateni la ngibuya khona kwaMasondo eNyamboza. Kungakuphi kwaGayimuthi? Kungakuphi? EPateni kuseDuma. So ngishayela ini. Ngishayela ini. Okay, awusichazele Makhosi njengoba ula wenzani la? Oh. Angaze ngangenza izinto angaze ngabamba nokusayile ngibonile ngishayiwa phambi kwethu so athina amaphoyisa kuwo azongishaya athi ngishifte izinto uthi ngibuye eZimbabwe kuphi neZimbabwe yikuphi iZimbabwe engibuya kuyo angiyazi iZimbabwe mina ngisibele eDumbe kwaGayimuthi so uyangishaya ngishayela kokwazi mana ke beniphikisana ngane nina namaphoyisa mina ngithatha into zami ngihambe ngirobha abantu ngirobha ngani umuntu angaze ngabiza umuntu lapha ngihambe ngathi akezekile ngishayela yini ngishayela wena so manje kahlala igubhu zami lana ngiyathandaza ngisiza abantu khona la so ngishayela kona lokho kuhlala lapha la eThembisa Makhosi I4 la ngihlala khona okay so mabe khuluma nawe beside ke njengoba uthi uyashawa umthetho bathi uthini umthetho kuwe bathi umthetho bathi kuse parking lana kufuneki abantu abathandazayo kodwa nazi inkomo abazikhiphe phela bazithathe bahambe nazo bazikhiphe la bakuthiwa kuse parking why benza so bazo control isikanga bona sigangenza ukuthi inkomo kumezile umthandazo kanti yadliwa la yalala la arrest marto ya wona botla botla yalala la uri yadliwa
bafo Lana lapho sokhuluma right sizothandasa la. mthamo wani break the law Angizange ngabiza umuntu lengathi umuntu ngathi akabuye ngisokwenza lento leyenza. Angazi ngamfaka umuntu esikhwameni. So ngishayelwa ini? Okay, manje yini khona yini abakuthole nako uphetheni wena la? Abangisole bangiseshe bangithola nani? Uphetheni lapho khona imithi oyiphethe? Anginamithi engiphethe ngiphethe iwasho ngisebenzisa iwasho. Ngiphethe iwasho. So manje zonke lezi zinto lezi ukuthi menze manje lelo ubonisa ukuthi yena unamandla kimi ngoba ungibeka isandla. Phambi kwakho umbhekile ngifaka amampawu. Wayenza so. Wayengenza so. Angizangazi inkabi ukuthi ngizohamba but kodwa angazi ukuthi inkinga ikuphi. Inkinga ikuphi? hamba uthakala Nivumelene ngani ngoba ngibona ngathi niyaphikisana la? Ukuphikisana kwethu ukuthi yena bangiphostela ukuthi ngihambe abafune abantu eseparking. So manje ngifaka amampamu ngifala for what? Ngifala for what? Ngoba unamandla nonamakhapha. Uphethe amakhapha ngikhiphela amakhapha. Wayahamba manje. Kuzolunga. Hayi, kuyezwakala makhosi. Uyamuzwa uyakhuluma uyahamba. Manje iwasho yizo yini lezi iwasho lezi? Oh lezi igubhu zonke lezi. Lokho utshwala lesintu. So wayengibeka isandla. Oh. Wayengibeka isandla. Nazi iwasho engisebenzisa ngisebenzisa iwasho mina ngikhiphi angisebenzisa imithi. Oh, manje uyaye usebenzele nje egangeni. Ngikhulekela la. Everything ngikhuleka la. Ngoba umkhukhu wami wathi umkhulu wami wathi kimi nami ngibe ngizokhuleka. Yena uzongibeka isandla. Mara lo namhlanje akulungile. uNkulunkulu uzozibonakalisa ngoba angiqophe umuntu. Mangenza into engiyenza ngenza into engiyenzayo. Angaze ngawula nomuntu. Kangaze ngalwa nomuntu. Angaze ngasukola umuntu azongibeka amampama so ngishayela ini ukuthi ngiyathandaza ngenza into engiyenzayo. Angaze ngabamba umfazi womuntu la ngalana nomfazi womuntu kodwa ngiyathandaza. Ngifela ukuthandaza. Usengihlanzela umuntu ingilosi yami ithi mahlanza izinto lezi uhlanza ngayo le nto bese ngiyamthatha ngithamba ukuthi ekaphela ngakwazi ukuthi aphume ephelele esini ngoba abantu abafana nalapho abakwazi ukungibeka isandla wayengibeka isandla namhlanje kulungile uzosibonakalisa especially ngivule netha so uNkulunkulu wesizome. Ake siphinde ke sikubingelele sikwamukele mawukuthi kusandula ukusijoyina umfanele uhamba noMahlatsi eMashamayite uBrazo Sondlo bese kuba uDerek Phukela short by Hauser usibiya uqinisekisa yena ukuthi uyasibheka ukuthi ngabe sisemoyeni si right yini sihlezi ke la nomakhosi noma ugogo noma umkhulu owaziwa ke ngomampama kakhulu ngenxa ke sigameko samehlela kwase kuba yibonga ezimnamathelayo kodwa ke uzosichazela ukuhamba kanjani ake ngiqale ngigijime ngiye lapha ya endaweni ke yaseBinoni mawukuthi ke umuntu osebenzisa umgwaqo uN12 kunengozi nokho ke ethanda kubanzima kakhulu eyenzekile lapha ya kunetekisi ke seliginqikile ngiyabona nje ukuthi ke nokho ke isimo asisihle neze itekisi le ginqikile kodwa kangazi ngizothi ibilayisheni ngoba ngibona kakhulu phansi lapha kugcwele ke ama energy drink lawa abizwa ngokuthi Dragon mangaphazama saphasapha lapha ke isimo ke singesidla ngazi ke noma mhlambe bekwenze njani ukuzoze kube ngaleyo ndlela kodwa ke kuyaxwayiswa ukuthi ke mangabe ulapha yanga se Faramie khona nje lapha yana ke eBinoni emgaqweni kwe N12 ungase ke ulindele isiminyaminya ke lapho ke nesinyokotho esingase sibe khona uma sisuka lapha ke eBinoni uzokhumula ukuthi ke izolo sibe abantu abadlala ke umncintiswano weValentines. Can we announce the winner already? Can we announce the winner already? Brought to you by Inos Bakes. Inos Bakes wenze ke ikhekhe elihle kabi wase ke enquma ukuthi ke ucela ukuthi ke silidlulisele ke kubantu kabadeservayo sathi abantu ababhaleke kukhona obhale istory sakhe la uthi na limuthi waka he was a hobo sleeping under the bridge eating from the dustbin he had nothing on his name wabhala ke qhubeka ke ari Julia yalo o Julialo kimuratile and katota I took him in, I cleaned him and did some blood tests. Luckily,
he wasn't into drugs ke situation fela e dirileng hore a feletse ali ko strateng re na le 2 years more relationshiping taramo o ile a krea mbereko ebile yanong we are blessed with a beautiful daughter but currently we are not stable enough financially to celebrate a month of love kusho uNthabeleng Mungalane. Congratulations Nthabeleng ube nama reactions awu 257 counting mhlambe ngenza njengoba ngikhuluma mina by the time ino esithumela this winner so cela ke sisi uxhumane nathi Nthabeleng on the inbox ungathi nje hi uBrazo uzobe sekwazi ukuthatha ama details wakho uIno noThabo umfoka sibe abazoza bazokudeliver ikhekhe mangabe awunankinga bangakushutha kodwa ke mangabe uthanda ukushutha nakhona uzosazisa bazozishuthela bona eceleni as long as when you give us your address and also the contact number namhlanje ikhekhe lakho le Valentine lizolala likhona besithi ke sikudlulise lokho ukuze ke kubonakale ukuthi ke sabantu abaneqiniso injalo bandoda sesingaqhubeka mhlambe nohlelo lwethu njengoba silapha nje emkhathini ingazibande nami impahla yami le ngiyiphethe shunu wami lona hey shunwa lapha lo shunwa ngempela hey ingazibande lana ngiyazi abanye ingazishise niyabona ke iyabanda ngiphetha ngithini manje kuphazanyiswa yini uyabona ke ukambe uphuza izinto uyabona manje ugcina sokhuluma reverse khuluma reverse manje ngithi izoziba iyabanda izozishisa chibuku soke yampie ayithengiselwa izingane ezineminyaka engaphansi kwa18 drink responsible ithi leyo nto alcohol abuse is dangerous to your health drink responsible kusho njalo hey khona abanye uthola ukuthi umuntu anayo ngisho imali ebhange no 12 rand kodwa uthi akayiphuzi lento uphuza ugoloko sekufanele uthenge ngobani ke ngoba phela wena uphuza ugoloko kodwa awunamali ngiyayitekulela ke bangangithathi serious abantu bathi ngihlekisa ngesimo sabo nokungabi namali kwabo ake ngibheke ke la siyaqhubeka ke nje manje ke nohlelo sibone ukuthi khamba kanjani bafowethu simnandi singaqhubeka okay mhlonishwa asikubingelele ubingelele nje nabantu babheke ekhaya bakubuka nje manje cha siyabingelela kakhulu egameni labantu abasebenza ngokamoya kodwa ngiyafisa ukuthi kubo bonke abantu basebenze ngeqiniso ngiyathanda ukuzehlisa kakhulu ukuthi ngimncane kulesipho lesenginaso kodwa masizojajana singajajani masihambe ngothando lokuthi izipho zethu zinjani ngoba lapha esikhona khona sibe khona ngontando yethu kodwa kuyintando kaBaba lona osukuzihola ukuthi hamba ngalendlela uzokwazi ukuthola ukuphila ngoba kubo bonke abantu engihlangane nabo lana abanengi abantu engihlangane nabo engibasizayo yebo bakhona abangenamali bakhona abangenemali kodwa angihamba ngothando olokwakha nothi olokuthi sihlukumezana ubaba ungubani ungwakwabani udabuka ekhaya ngoba abantu abaningi bezwa legama owawulisebenzisa lithi amampama bathi awungeke awusiyo lapha ezweni laseNingizimu Afrika umuntu odabuka ezweni laseZimbabwe ngokusho kwabantu lapho ngizothanda ukuthi ngikhulume isiZulu esipheleleyo ngoba masikhuluma ngamampama sikhuluma ngezinto eziningi engazange ngazidefenda ngathiwa abayenze lokho abafanele bakwenze mina ngumvuseni obuya eDumbe le kaNgwanye esigodini saKaNgwanye kodwa ngokuzalwa kwamama ngithanda ukusebenzisa sinemsaka amasondo that's why ngiyaye ngithi mina mangichaza kuwonke umuntu ungangihluleli ngoba masungihlulela usukusuza kabi kimi ngoba ngikholwa ukuthi yonke imino lena ungayikhomba ibhikisa komunye umuntu kodwa okusalayo kunomuntu obheke ngakuwe ngelinye ilanga izandla ziyagezana masingabantu masincedane kukho konke esikudingayo hayi kuyezwakala sike safika la sasidlula ngendlela sabona ke ungathi uyaxhaphazeka lana wawunesixakaxaka ngeke ke singene kakhulu kuso igama elithi amampama ngoba abantu abaningi bathi ayikhona alikho koDumbe nala eGoli bathi no bayakuchitha kulona ulithande kanjani uzozwe ube umuntu ukuthi uyalisebenzisa ngiyazi kona ukuthi wabhekene nesimo esingesihle lela gama lela ngangikhipha ukwata kwami ngaphakathi ngoba impama engashaya ngazo zazi ziningi ngoba kwangamadoda angu4 ayengifaka amampama
kodwa uma ngifaka amampama babe baningi babe ngishaya ngawo. That's why ngisebenzisa amagama, ngifaka igama lobuningi, angifaki igama lokuthi ngishawe ngempama. Ngabe ngithi ngishawe ngempama, which means ngabe ngishawe ngempama eyodwa. Kodwa impama eziningi zokuhlukumeza ukuthi ngirobha abantu, inyanga efake, ngathi ngizobulala abantu, mina ngikazi ngakukhuluma lokho, kodwa kuyindlela ukuthi inzondo ababe nayo. Kodwa uNkulunkulu uyozibonakalisa. Hayi kuyezwakala njengoba sihlezi nawe nje into esilethe la kakhulu sesathintwa umndeni wakho udade lapha othe ungumama uNtomfuthi ungwakwaHlatshwayo uthi ke ugane enkandla uyamazi Ngimazi kahle kamhlophe umuntu loyo usashiyelana ibele ngoba umuntu loya ngiyakholwa ukuthi nguyena oyi1 usisi kithi singu7 singabafana mina ngunumber 5 so baba phambi kwami abayibo abangabosisi bami bebadala nobhuti wami ubhuti wami usisi wami uyi1 umama saba u8 so angazi ukuthi ke mina umuntu meze ungihlulela athi ngibuye eZimbabwe ayi ipassport yase Zimbabwe angazi neborder la khona mina ngibuya eDumbe kwagaba umuthi le enzansi ngakulayela ukuthi ngabe ngibuya ngakubalela ama town engize ngiyofika la ngisuka khona inhlupheke engithatha ngibeka la kanti angingalanga ekhaya ngisenza umsebenzi wamakhosi. Unesikhathi singanani wenza lo msebenzi wamakhosi njoba nathi sikuvashela endaweni yakho la omunye umuntu angayithatha nje ukuthi kusesigangeni la kodwa thina masifika siyayisikhothame ngoba sifundisiwe ukuthi umuntu simhloniphe kulelo zinga kulo. Lana ngiqala ukusebenza ngathi ukukhuleka la bengikhuleka mara endaweni ezahlukene lana ngiqala ukukhuleka ngo2022 kodwa bengakhulekeli la bengikhulekela yonke indawo la ngihamba khona ngikhuleka kodwa bengikhulekela ukuthi ngishintshe indawo kusasa ngingale kusasa ngingapha kodwa kuba permanent 2023 la ngiqala khona ukuthi ngenze izinto engizenzayo khona la. Okay sike sathi mangifaka isithombe sami nawe la ebengisishuthe ubanele uBrazo Sondlo ngalesi sikhathi besizocela kuwe ukuthi sifisa ukuzosakazela endaweni yakho wathi akunankinga sase sifaka nje isithombe sibatshela abantu ukuthi sizobe sibukhoma la uMathapelo Mshengu uthi ask him on my behalf when will I find an honest man and can I get Komondela at his place isingisi unjani ngaso ngiyamuzwa lento ayisho kodwa yazi into engifisayo mina umuntu ngiqale ngithi buye usondele eduze kwami yebo ku online ungabuza ku online ngoba nefoni yami baza bayithatha bona labanye abantu abathi bangihola bayebulala khona lana izange yaba njani yafa kodwa mawufuna ukwazi ngempilo yami or ngento zakho woza kimi angeke sikhulume ukude sondela sixoxe ngoba ngikholwa ukuthi kuyo yonke into siyenza ngokuxoxa kahle singahlambalaza amagama sikhipha amagama afanelekile. Thokozani Amadlozi Mr Mfanelo please ask him if he ngazi ke denzuza snake of that place as it can change in many ways angazi ke la ukuthi uthini usisi Prudence Mukwena ask him Nzuza snake of that place as he can change in many ways angazi ke uyezwa la kuthiwa mhlambe ngomoya ngendlela abuza ngakhona ubuza ngenzuza manje inzuza awusikwazi ukuthi singa explain ukuthi inzuza ingumuntu onjani inzuza ingaba umuntu oziveza ngawe ukuthi wena uhamba nomuntu onjani silandela ini umoya ohamba nawo ngoba ngeke sikunenzuza kunomndawo eziningi ngakubalela into eziningi so manje kudinga ukuthi wazi ukuthi umuntu okholayo ozebuthongweni bakho usukwagqoka impahla ezinjani ezimnyama inzuza esikhuluma ngayo mawe kuyinyoka eminyama kuyinzuza esikhuluma ngayo kodwa mangemhlophe which means kumndawo mina ngiyangithi mina umndawo umuntu wasemanzini angeke ngithi inyoka ngoba sengiyahlambalaza mase ngisho njalo that's why noma ngihamba amanzi noma ngifike emanzini ngiyangisho ukuthi mawusemanzini bheka okusemehlweni akho ungahamba usithusela ukuthi wena ubona into eso angihamba amanzi abonakalayo aninathatha abantu eningiyazazi ukuthi ngiyazithemba kulomsebenzi engiwenzayo. Siyabonga ke uthi uThemba Mbathane omunye kwabahlonishwa lapha endaweni why is he not practicing in his own bed area is it because eyiqola noma bemazi as umuntu onje omunye umuntu uthi Butipeshu ask him why does he need to be in an open space to practice his gifts
who instructed him? Ungathini uba ngibaphendula? Lo wesibili umbuzo ke uPatrick Maswangayi. Uyabona ezinye izinto uma umuntu sometimes okunye angeke ngithi isilungu understand but sometimes ngokuthi anginothi ukuthi abazali bami zange bangifundisa ukufunda kodwa ngokukamoya ukwami umoya akufanele ngikhulume isilungu kuyo yonke into engiyikhulumayo. Uma umuntu wenza izinto kufanele ukulandela inhliziyo yakho nokholo lwakho, kanti futhi umoya mawukhiphe endlini la usukuhlala khona eIvory njengoba ngihlala eIvory ngisuka ngizala kusho ukuthi indawo engikhethelwe umoya ukuthi kufanele ngizophila la njengoba ngihlala phansi kwehlahla ngihlale phansi kwehlahla ngoba ngilindele icustomer ngilindele umuntu kodwa umuntu oholwa yisidalwa ahamba naso sithi hamba uyoxoxa na umuntu loya maybe iminyango yakho ingavuleka bese ngiyakwazi ukuthi ngikutshene ngiyakhuluma okufanelekile angeke ngamncisha umuntu umoya ofanele aphile ngawo. Sibonge nje kakhulu. Ngokutekula ke la uba nomunye la Nothando Loveness wakwaThwala uthi can you please ask him to be my Valentine? Kukhona okwaziyo ngeValentine? Ngiphumile bangigilile lapho kakhulu emathandweni bangigilile ngoba sengineminyakanyana impela nje ngingasondelana nomuntu wesifazane. Hayi banamanje bazilahlela kodwa mina ngithi hayi ingobe eshisayo ngiyayisaba. Umuntu wesimame nje umthinti. Noma ngamthinta ngithi ngiyamkhulekisa ngamthinta ngomthandaza ngamthinti ngokwenyama yami ngoba ngamthinta ngiyakwazi ukuthi manje sengimenza ukuphambeneyo nami kusafanele ngithole wami uthando lwami thola umuntu engimthanda ungaveli ngiqhameze ngithi mina nje ngiyabusisa ngine special prayer angithatha umuntu la ngihambe na endlini kwami mina akukho noyiwana engithandaza lo baningi abantu engikhuleka nabo nayizolo benginabanye omama la bekukuhle kumnandi siphuza ishibuko sikhuleka senza yonke into so nonke uNkulunkulu asinike ingqondo ukuthi sizicabangele masishare zonke izinto fanele sizenze. Awungitshele kabanzi ngeshibuko naku nami ngiyithanda bo naku hey nayi ishibuko bo awungichazele kabanzi ngeshibuko. Hayi ishibuko lena isiphuzo sihle kakhulu lesi ngoba noma uphuze sona hayi cha uyazizwa nokuthi hayi 3% bathi 3.5 ayikho bad mangiphuza isigubhu esi1 or ezi2 ngiyazazi ukuthi ngiright angifaki ithotho liyabulala I never ngilithathe nakho ngithandayo futhi angimix ngidla kona lokho mangifaka iblack label ushuthi ngidla iblack label nalokho ishayile lokho ngiyakuthanda kakhulu ngoba nazi igubhu isigcwele la bona inqwaba futhi ngiyahlamba futhi abantu ngakho lokho kuyaphila ngoba kuyakwazi ukuhlanisa nedlozi lakho liyakwazi ukuhlanisa nazo zonke izinto osuku ukhala ngazo so izinto engizenzayo lezo. Okay hayi kuyezwakala right angazi ke sike sakucela la ukuthi ke kuno into esilethe la kahle asibonge nje ngeke siwafunde wonke ama comments ake ngibheke mhlambe manje ukuthi njoba sibukhoma manje khona yini mhlamba abakuphawulayo okumayelana nalokho esikuko ngiyabona ke baningi abantu ababukayo la ake sibheke ukuthi ke mhlambe ngabe ukhona uthi omunye ke usebenza kuphi umkhulu uthi ke wazwamwezela uMakhozi bathi yamchaza leyo Thando kusho ke uHappiness Nari ugudla umkhukhu nayo bephawula ethi usebenza kuphi uThomas Ncube ubuza ukuthi uyinyanga noma umprofeti. Cha mina ngiyathi ngisebenzisa ongikuphiwayo ngoba uNkulunkulu unginika amandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqale ngiprofite before sisebenzise okunye sihambelana nohlupho sukweli kuhlupha ngaleso sikhathi leso ukuthi nginyanga ngithwasile cha bona bazithwasisele mina ngalandela imithetho nemimbandelo yabo namanje ngisalandela khona namanje. Okay ke ngibheke mhlambe ukuthi omunye uthi ke ngathi why ungasebenzeli ngase Ivory ngicaba uthi ke uthi he must go to Ivory. Okay omunye la uphawulayo ngifuna ukubona ukuthi mhlambe kukhona yini la uChiri ask him what inspired him to stay there while there's places where he can do things why not close to people kusho ke uChiri. Ngiright kakhulu lapha ngisuke ngikwazi ukuthi ngihlangane namaphupho engihlangane nawo ebusuku nanemfundiso ngisuke ngihlangana nebusuku uma ngihleli ngingedwa ilapho engikwazi ukufunda khona ngokamoya ngijula ukuthi kahle isimini sami ngihamba kuso ngisahamba endleleni right. Hayi sibone ke cha hayi kwangathi ke cishe ke ngibonela uThomas ubuzile nabanye ke bakwethu nisixolele mangabe kuyenzeka uthola ukuthi sigcina ke singazange sifunde konke okwama comments baningi kabantu ubathi ke utholakala laphi kusho ke uJabulani Mathuthu wakwaNdlovu. Cha la ngitholakala khona la emkhathini
esigangeni ngikhuleke khona ngenza izinto engizenzayo ngendlela engizenza ngakhona, kodwa ngicela ukuthi mawuza kimi uhloniphe kakhulu ngoba nami ngiyabathanda abantu futhi ngiyabahlonipha, kodwa ungenzi nge-advantage ngoba nakhona uzofuna ukwazi ukuthi umoya unginawo na ranginawo, ngoba umuntu nomuntu alandela inhliziyo yakhe ukuthi hambe lapho uzothola information. Ya, hayi ukuthi ngiyakupromota wena Makhosi, kodwa ke cishe mase offline la nami konke ongitshele zona engingaqala ukuzizwa. Ngoba ngiyaye ngithi mina yabona mawufika kumuntu mangabe ekutshela into ongaqala ukuyizwa usuke ngempela lo muntu ungamethemba. Uzwile mangikutshela kodwa ke ezami cha sikhuluma. Kodwa nje ikhona inhlese nethemba elikhona ngoba ngithe mangikhuluma nawe wachaza ukuthi cha kunje ngase ngikutshela nami ngithi hayi lokho kushoyo angiqala ukuzwa ngawo. Uzizwe kanjani mangisho njalo? Cha, mina ngizizwe umoya wami ungipha i-way forward ukuthi ngisahamba endleleni right, and ngiyabonga futhi ukuthi ngisakwazi ukuthola ithuba lokuthi noma ngingazange ngafuna ukuthi ngikhokhele kodwa ngikwazi ukusebenza ngokuthi umoya ujule, ukwazi ukusesha umuntu umtshela inkinga yakhe ngoba kuuthando olufanelekile. Bathi izandla ziyagezana, mawumncane noma umdala zehlise komunye umuntu uzokwazi ukuthi ukhule, impilo izoba yinhle. Okay, ukugcina ke ngaphambi ukuthi sifonele udadewenu naye ngicabanga ukuthi ulindile. Uthini ke omunye la baningi abantu ababhalayo. Dala Ingcebo Twak Khabuko uthi ke leli duku khona elichazayo yini? Iduku elingichazayo elisemzimbeni wami. Yeah. Wonke Kushuthi kukhona yini elikuchazayo mhlambe linesimo somoya othile. Mhlambe singakubona ngelinye la ungalifakile, yabona nje into enjalo. Ngiyabonakala ngelinye ilanga njenge-Christmas ngike ngabonakala nje ngifikile kuyo le ndawo lena, kodwa bengizigqokele njengabanye abantu abagqokayo, kodwa ngazibona ukuthi ngispecial, ngiyakwazi ukuthi nami ngiphile impilo engiphilayo. So ziningi izinto engingakuchazela zona ngokwempilo ukuthi noma ngidlala ngibona ngigqoka impahla eziningi so angihlanyi ngiyaphila, noma ungahlekisa ngami ngidlula la estradini mina nginendaba nawo futhi angeke ngakuzonda ngoba isitha sami umuntu owenza izinto ezimbi kimi, kodwa anginaso isitha mina. Ngazi ukuthi yonke into engiyenzayo ngiyenza ngothando, kuyo yonke into ongayihleba ungayikhuluma ngami anginamsebenzi mina. Yami impi ubhlungu mangizohlungezwa, kodwa uNkulunkulu uzofika ngiphe answer, ngenze ukufanelekile. Angikwazi ukudelela umuntu, angikwazi ukuthuka umuntu, kodwa angikwazi ukushaya umuntu, ngimshaya ngomthandazo. Hayi kezwakala, sisazophinde sibuyele ke kuona ke ama comment ngoba abantu abaningi banathi. Sibonga nje ukuthi futhi nihlezi nathi bayabuza kabanye uthi ke usebenza yini, ubhadalisa kanjani Makhosi. Sekukuningi ke abakushoyo. Unganginika yini ilungelo ukuthi njengoba kahle kahle into esizele la siphuthunyiswa udade wenu owabona ivideo njengoba sasisakaza sithembisa online, wayesethi cha lo muntu loyo ngiyamazi, umfowethu loyo, uma kwenzeka nilithola ithuba lokuthi nimbone ngiyacela nibuyele kuyena nikhulume naye nimazise ukuthi sikhona siwumndeni siyaphila. Futhi ngathi uyena lo fonayo ethi ngibona inamba ukuthi iyo ngempela uye ngempela kusho ujaya akasakwazi ukulinda. Okay, uyena impela lo ofonayo. Thike sibone. Hello? Yebo bhuti, ngaza give up ke manje ngicine nikhulu nimthola yini? Ufona kahle njengoba ufona nje sibukhoma. Hey futhi angazi mina noma uholo umoya. Ubonile bhuti akumina engimfonela uyabona. Uyena ufona. Uyathandaza. Ngiyathandaza, sengithandaze kangaka. Askise nathi besaphuza ishibuku lala. Ngicela makhona ukuselisa ungixhumanisa naye. Unayo ile airtime noma ngikufonele back mhlambe ngangcono kufonele ngale yami. Right, ngizofona uma ekhona nje eduze. Ngenze njani ngibambeni noma ngikufonele? Ngicela ungixhumanisa naye. Bamba kancane ke inganqamuki ke airtime yakho ke ngangcono ngikufonele. Makavuma nje bhuti anginankinga ngeke inqamuke. Okay, kusho hayi ke umhlonishwa. Hayi singavele singene kuye usisi uNtomfuthi nalo ucinga kunike uzame nje ukukhulumela phezulu manje ukhuluma naye sondeze kuwena. Hayi ungabingelena. Molo mhlobo wami. Yebo bafutsi kunjani? Akufani nayizolo. Uyangizwa nomntaka mama, umntaka baba. Ngizwa kahle. Uright. uNkulunkulu ngikholwa kuyena kukho konke okwenzakala empilweni yami ukuthi uyohlezi angithanda ngoba ngikwenza ngendlela efanelekile. Kodwa manje ususilahleleni ke ekhaya kumama nje nokwandisa.
lokho sizofika isikhathi sakhona mase ngiphothulile umsebenzi engiphiwa wona nsuku zonke ngoba ngiyaye ngibakhulekisa ngaso sonke isikhathi sokuphila ngiyaye ngibacelela kukho konke abasuke bahlangana nakho. Ukwanti uphase ngebachelor. Konke kuyintando kaNkuluNkulu ngoba kukho konke abantu engisondelene nabo eduze nabo ngiyaye ngibakhulekise ngibanxusele kumdali kukho konke engisuke ngikwenza ngoba ningi imthandazo engisuke ngiyenza ngaso sonke isikhathi akunamuntu engamkhulekisi ngoba ngiyahlezi ngiphiwa ngamaphupho ngemthandazo ngezibonakaliso ukuthi ekhaya kwehlani ngekwazi ukuqondanisa nokukhulekisa lolo hlupho usuke ngihlangana nomndeni wami. Okay, itshe uthi mase kufika isikhathi uyobeka itshe ethuneni labakho. Kuzo zonke izindlela, kuzo zonke izindawo ngisalinde isikhathi noma yinini umoya masungikholela ukuthi mangihambe ngekhaya ngizofika ekhaya ngesikhathi sakhona kodwa yena uma isethe akume kancane ngizolinda ngoba angijabulisi ukuthi nami ngibe imbuzi bawa ngiyafisa ukuthi kuyo yonke into engiyenzayo ngikwazi ukuhlangana nangangihlangana nabo ngalesikhathi ngisasebenza nangalesikhathi engangenza khona izinto zami zi-right kodwa manje Usenza kahle yebo bhuti umoya. Uthini manje ngomama ngoba umama uhlala ekhaya uzagula uyamazi uhleli phansi vele. Useduze Umuntu oshawa istroke uyamazi uhlala ekhaya ngawo. Useduze nayo mama? Angikho ngisenkandla mina. Ngizozama ukuthi ngimkhulekise mabahamba bafowethu akusonkinga lokho ngizama ukuthi ngimkhulekise kodwa inyembe zizosulwa ngelinye ilanga. Ngicela ukuthi nje angiphi ithuba angilinde ngoba nasekuhambeni kwababa angizange ngaba khona kodwa umoya ongcwele wangikholela wangitshena yonke into eyenzakalayo ekhaya. Ngikholwa ukuthi uNkulunkulu uyena uyokwazi ukuthi asihlanganise owasiqhelelisayo. Ngiyabonga bhuti amazwi akho amahle. Bathi mhlambe manje Jabu sathane ngelinye ilanga uyobuyela ekhaya kithi ubuyele kwabakwenu. Mina angizange ngakhishwa ngenkomo ngizange ngakhishwa ngembuzi kodwa ngakhishwa umuntu ongithweleyo ohamba nami angixoshwanga kodwa uhamba ngendlela wayengithwele wathi phuma ngalendlela le awungancingi hamba uzolithola abafweni phambili into eyenzakala empilweni yami. Okay ngicela nami ukuthi ke ngingene ngikhulume nawe ma umama mayengasichazela ke ngokuhleleka ke nokusakaza kubantu mhlambe uyichaza nje ungubani umama ungiwakwabani umfweni lo okhuluma naye nesuka phi naye kukuphi ekhaya. Mina nguNtomfuthi ngakahlatshwayo eDumbe. Esigodini saKangwane. Yebo. Lokho engesikhuluma naye ubhuti wami ongilama suthi mina ngilama babili yena ulamo lama mina ungivuseni wakahlatshwa baba awuphinde ma lo khuluma naye lapho ungivuseni wakahlatshwayo ingane kababa nomama nisuka apha ekhaya awazi umoya wethu uphuke kanjani isinzalo yasizazalo leDumbe sakhe eDumbe yebo akekho nje ongasazi ke nje khona eDumbe yebo ngiyezwa ukuthi wena uthi usenkandla yebo enkandla uyilawo wakhe khona ngokomuzi ngigane khona kodwa bengakashadi yebo uzizwa kanjani njengoba ukhuluma naye manje nje umfowenu futhi ke uzwakala ekhululekile emoyeni? Ngiyajabula webhuti ngoba uthi ngelinye ilanga mase kuvume kushuthi laba bamphethe angazi noma imandawe noma angazi imoya yakhe mayisivumile uyoya ekhaya kuyangijabulisa lokho ukuthi akanankinga uyasazi nesimo nje sokuthi nomama uyawamshegula umuntu ohleli phansi. Senesikhathi esingakanani ningabonani noma ningakhulumi naye ubaba? Mina ngiyacabanga mhlawumbe uphelile ngakho noma o5 4 years angikho sure. Mawukhumbula mhlambe unyaka kwakunyaka wawunjani iCovid besifikile yadlula? Cishe mhlawumbe ngigcine la ko2020 angikho sure kodwa yebo uqagela hayi ngikuzwa kahle
ngoba okunye bekudida abantu okuningi ukuthi ke wazwakala ekhuluma ngamampama base bethi abantu hayi ngeke umuntu othi amampama kusiya umuntu wasedumbe umuntu obuya lezweni laseZimbabwe. Yena ke kushuthi angazi noma phela eGoli noma isiJozi. Kodwa ke yena cha impela ingane kaMama noBaba. Hayi ukuthi phela ke ngesazi ke phela abantu abafani bakhona nabo abakhuluma njengaye. IsiJozi. Hayi kuyezwakala. Hayi awuqhubeke ukhulume naye ke bese siya ngasekuyivale nalo ucingo ba. Ngicela ukubuza sisiwami makhuluma uma ngikhuluma ngamampama usuke ukhuluma ngempama e1 or ngamampama amaningi na. So lapha ngikhuluma ngobuningi bento engihlangane nayo efacini yami. Angizange ngakhuluma ngempama e1 ngikhulume ngamampama which means amampama into eningi ekwehlela. Cha ke lutho futhi ngokwesiZulu asisho ukuthi amampama. Uthi yini? Angathini okuningi angazi noma bukhona noma kubani wathi izimpama bangishaye ngeimpama. Izimpama manje ngcono ngithi amampama ngoba maningi uyabona mawushaya ibhola ushaya umntwana othule nje amile nje thwa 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 dazi nempama amampama noma ngathi izimpama kodwa amampama ngoba ayevela left and right. Ngitho sho ukuthi ubuningi bukhona esiZulwini lapho ukuthi impama nakhona ngiyasho nje nami kodwa hayi ukuthi amampama. Uyabona yikho kwenza ukuthi abantu bese bekhuluma lokho ababekusho. Kodwa ke base bayakuphendulela abakwaziyo basho ukuthi cha bayakwazi wena ungasedumbe ngoba ngezwe mina anginayo ke ngebhadi anginayo i-social network. Kodwa nabaningi bengisebenza ngabo nabaningi engangisebenza nabo baphendula bathi lo siyamazi lona ubani wakabani. So manje ke sometimes uma ukhuluma ngendlela osuke ukhuluma ngakhona ukuhlakanipha ikona fanele ukuhlala engqondweni yakho nokumsaba uJehova ngoba kukho konke okwenzakalayo fanele ukubeke the way ufanele ukubeke ngakhona. Kuhlukumeza kuyohlala ukuhlukumezeka amasimba ohlale ngamasimba. So ngisho njalo mina ngithi imoto yohlezi imoto ukufa kodwa makuthiwa akukhala ukufeni akukhala ukufeni. So indlela engisho ngakhona ukuthi noma ngingathi mina ngingazange ngabe khona esifeni sika baba umoya wangitshela ukuthi awufanele ukuthi ukhiphe inyembezi noma ngehlelwa yini ifoni iyafa ifoni ifile last week indlela ukuthi ifile angizange ngakhala ngoba bekufanele kusho ukuthi kunento befanele ukuthi ize kimi kodwa ayenzaka kangakini. Cha bengishela ukuthi noma nje unganika ingane yakho ke noma ke uyabona ngikhalela nje ukuthi kube ukwandi uxhumane naye. Hayi liyofika elinye ilanga ngoba kwamanje anginafoni. Bengisabuka yona le ngiphethe la ezandleni ngathi manje ubhuti phela wangishutha ngayiphone le. So manje ngithi hayi maybe mhlambe mase kufika isikhathi ukuthi uhlukane uyayisayifuni ayilethe ngakimi ke ngiyisebenzise nami ngoba phela ifoni kimi my last. Hayi ngiyabonga wavusa ukukhuluma nawe. Hayi kuzolunga. Kodwa nje khona ngiyajabula kodwa kufika nenyembezi futhi. Vele kuhlezi kunjalo ngithi kuzo zonke izinto ezenzakala ngoba uNkulunkulu uyafika asibeke ebuhleni angeke sifune ubuhle buze kithi singabusebenzelanga. Wonke umuntu unendlela asebenza ngakhona ngoba wonke umuntu mayingena emsebenzini ulindele ipay ipay iyakwazi ukuthi iyowela ezandleni zakhe. Kuyofanele ukuthi uyibambe ngezandla ezifanelekile. Kukhona ozala umalumkhipha akaze akufonelwa kaMsibi. Angaze ngafonelwa abantu abanye abafana nalabo ngoba mina ifoni mina ahlala lahleka ifoni ayiqedi 3 months. Ngathi uthiwa kwafona ngazi umuntu owawo usebenza naye uhlala eFriday. Hayi angimazi umuntu lo maybe wafonela omunye umuntu ngoba yilapho engalahlekelwa ifoni ngaleso sikhathi leso. Angizwa? Mayengaqhamuka nje lapho nefana. Hayi mina angizoze ngafana nomuntu mina ngisho ngithi mina ngumuntu engidalwe ngaba special. Angifani nomuntu noma ngabona umntanami ngizothi hayi akusumntanami kodwa. Ngane ifana nawe futhi. Hayi ingane mayifana nami ziningi zonke ingane zami ifana nami. Umbalenhle ufana nami, ukwandisa ufana nami noAphiwe bafana nami. So ngizawuthini mina? That's why ngingafuni lutho ngamantwana bamantombazana.
noma ngihlangana nawe waphiwe naye wenza umatric kulo nyaka kuzolunga ngoba ngiyaye ngifisa ukuthi ngelinye ilanga ngiyohlangana nabo nami ngiyaye ngithola ithuba lokuthi ngiziphendulele ama-answer ukuthi kuze kube kanjena kwenziwa yini. Ngiyabonga futhi ayibhabhayi ngicela ungixhumanisa nobhuti ngibonga. Okay. Yebo ma. Yebo bhuti. Hayi ngicabanga ukuthi nawe ukhululekile ngoba mina nawe cishe sekunenyanga sikhuluma kodwa hayi sesigcine safika nathi la. Bhuti ngibonga kakhulu kodwa ngijabulile kodwa nenyembezi zikhona. Yebo mawuzwa ivoice uye ngempela lo okhuluma naye. Oh yena impela ngiyayizwa yona ivoice. Yebo. Ngibonga kokamba ubhuti ubani wakabanene. Mina ngile Mzimkhulu umfanele uDzanibe lona ngizalwa mamnguni. Ufanele? Yebo. Wakwamnguni? Hayi wakwaDzanibe eMzimkhulu. Hey cha ngiyabonga umusa wakho nje bakithi. Yebo. Hey wenza into enkulu ngeke bakholwe nasekhaya. Hayi sibonga kakhulu ma. Ngibonga nje uyena uright manje nimbheka uma ukhuluma naye. Ukhululekile right kakhulu ngoba nje nalana zakho ikhumbula nangezisho. Kahle kakhulu njengoba usho nje ukuthi enye benza umatric uyakujabulela nje kakhulu lo. Iphasile ubheke iqedini no17 years. Bakithi hayi sobe iqedi iphase ngebachelor hey nayo lena futhi khona enye ade isho aphiwe nayo ifunda umatric. Hayi ke sengathi ngahamba kahle sizoyibhala inamba yakho phansi abafowethu bazoyibhala simshiye naye kwenza ukuthi naye mayesetola ifoni abe nayo inamba yenu ekhaya uyabona. Bhuti ngiyabonga kakhulu. Siyabonga ma. Bye. Thank you. Okay. Uyena ke umama lapha uNtomfuthi ongwakwaHlatshwayo. Engicabanga ukuthi abantu abaningi bazoqonda ke manje ukuthi ke yini ehambayo. Uyena umama obeloko esikhuthaza sizoze sizosakazela khona lana nje la ubaba esebenzela khona umama uNtomfuthi uyena obeloko ke esikhuthaza ukuthi ke asimthole ubaba nathi ke sicabanga ukuthi ke nani nizokwazi ukuthi ke ukuthi nikhululeke. Mhlonishwa elokugcina ukhulume nomndeni usihloniphile nathi sakuhlonipha njengoba sizile la kuwena sifike nje futhi ngokuyithoba kuyikhukhulu angeke size sikwahlulela nawe wasamukela futhi wakhululeka nje ungathini nje. Ngiyabonga kakhulu mina kukho konke okwenzakalayo ngoba lokho okwenzakalayo yebo kwaba buhlungu kodwa manje makusekuso sikwazi ukuthi sikhulume sesiyikhuluma ngokuhlambuluka ngokuright. Ngiyafisa ukuthi ubhuti umfanele aqhubeke phambili ngomsebenzi wakhe ngoba ngiyawuncoma kakhulu muhle kakhulu umsebenzi wakhe akaqhubeke avikele abantu a-expose abantu kuyinto aphiwe yona lokho kodwa ngakhohle ukuthi impilo fanele akhuleke before enze umsebenzi wakhe. Khona abangamthandi kukhona abamthandayo kodwa njengami baningi abagadlile bangibiza ngamagama kodwa ngibazondi bangabafowethu bangabantwana bakithi noma kwenzakalani ngiyangililanga ngiyoba nabo together ngijabule nabo noma kune amagama akhiphile but mina angizondi umuntu. Ngibonga kahle ukuhlanzeka enhlizweni nokugezeka ungazondi kuyasiza kwenza nezinto izibe ngathi ziyavuleka. Kuumoya ongaphakathi kwakho into engaphakathi kwakho awungayifeki into mayinyanyisa afuna usho ukuthi yanginyanyisa kodwa mawuzwe ukuthi fanele ubekezele noma usha bekezela lokho kwesikhashana. Phinde ngizobonga kakhulu ukuthi nje kukho konke okwenzakalile I wish ukuthi uNkulunkulu ababless kubo wonke i-team yakhe asebenza nabo kuyo yonke into enza la ikhulu icompany benkulu uNkulunkulu abe nabo kakhulu. Uyazi uma ukhuluma lamazwi ngicabanga ukuthi omunye umuntu obenokukujaja noma ekuthatha kancane mawusho kanje kuyafika kuye ngempela manje emqondweni uthi ubaba lona ngempela akagula kanalutho mhlambe naye lo muntu wenza iphutha awunalutho awubikwahlaba. Hayi angiphambananga ngibona ngigqoke izingaka zigcwele umzimba ngigqokela abakithi angiphambananga ngiphelele ngiright angizondi umuntu bonke abantu ngiyabathanda fisa ukuthi abantu bakuphule ngeqiniso baphile ngothando ngoba masigwazana ngemumva uqhamuka ngemumva ugwaza ngemumva ubodwa umfweni uNkulunkulu uyokuphanisha ngelilanga.
asikunika ithuba ke njengamanje angazi noma ikhamera yabafowethu le iqondile ku right ngizokunika ithuba ukhulumeke mhlambe ke nabantu bakho bazongitshela kumhawu mhlambe besalungisa ikhamera ake ngibheke ke mhlambe abanye ke abantu abakhona la siyayivala ngempela nami ngenzela ukuthi sikwazi ukudedela baba kade sinawe sibonge ke nabantu ukhona uZanele Patricia Mashiyane uthi true eyefoni ngiyayifakaza engicabanga ukuthi ke ufakazela ukuthi vele na kanjani ifoni ubaba kumele ke abe nayo bayababaza ke ngendaba yamampama omunye uthi noma ungathola uBhopopo la uZanele uthi no uyathanda ukuthi ke ngathi ungaba nawo bayaphawula ke bathushila usisi hey khona obhalile la uthi hi bhuti mina I have a lot of questions to ask sanibonani ngicela ukwazi ukuthi ke yini inhloso yalomuthi endlini yakho hello may I have hey angazi noma kumayelana nako lokho kodwa ngizofunda nje oba kunjalo purpose of the medicine in your practice. Okay, number 2 ungangitshela kabanzi mayelana namakhambi wena owasebenzisayo. Alright, ake sibuze lokho soqhubeka nokunye. Izinto ngisebenzisa izwasho kakhulu. Yebo umuthi ngiyawusebenzisa kodwa ngihambelana nomoya osukuthi mangisebenzisa izinto fanele ngizisebenzise. Uprecious Phala lo question number 3 ngiyathanda ukufunda ngokuthi ke angalapha kanjani izifo ezithile ngamakhambi cha wazwabhala wahleleka bo Precious yini indlela yakho yokwelapha abantu abanezinkinga zempilo indlela mina ngilandele umoya osuku ngapheke komzimba wami okusuku ngiholela ukuthi ngisize ngaphi indlela ngoba ngentambo nje yodwa mina ngiyakwazi ukulapha ngentambo angidingi makhambi kodwa mongiloku nginikwa kona elandele kona lokho ngiphiwa kona. Umbuzo ke wokugcina obuya ku Precious wakwaPhala ungangifundisa ngokuthi ngingazisiza kanjani ngamakhambi. Ukusiza kwakho ngamakhambi first of all fanele ukwazi ukuzithemba wena ukuthi lento osukuyenza iyona ungagijimisa ukuthi wena ufuna ukufana nami kodwa mina ngithiwa ngisebenzisa amanzi mafanele ngilaphe ngamanzi ngizolapha ngamanzi mafanele ngulaphe ngentambo ngizokulapha ngentambo kodwa ngikholwa ukuthi ukholo lakho lifanele ube ngakuwe kuqala before wena uzokwazi ukuthi into yakho isebenze kuwe. Hayi kuyezwakala bakwethu ke maningi ama comments esizokwazi ukuthi siloku siqhubeka siwabheka ngoba phela ke si online uyazi mase online whether we are live or not most definitely sibe online uhlelo lolu sokwazi ukuthi silifake na ku YouTube mhlambe lifike na kwabanye abantu kuningi ungakufunda ngobuntu thina ke njengeintatheli asivamile ukujaja abantu ukuba baba sasimjajile ngaba sihlezi naye kanje uyayibona le nto le indawo yakhe le isigodlo sakhe leso samukele kahle nathi sikhululekile nathi sibonga nina ke ngokuthi ngaso sonke isikhathi sihlezi nilangazelela ukwazi uma nilangazelela ukwazi abantu abafana nabo Precious lona oqeda ukubhala nje manje siyathanda nibuza izinto ngokuya phambili singajajani kodwa ke asikho perfect sisonke bafowethu sayenza amaphutha nathi ngisho sivuka silala sinawe yethu amaphutha kodwa ekugcineni impilo ukubekezelelana umfanele ahlale emtathelini azenzele umtathela ayiculele kube kuhle abafowethu kubanjeswane kube kuhle senza amaphutha siye phambili kodwa ekugcineni okubalekile ubuntu ayikho into ebaleke ukudlula ubuntu ngisho abelungu bayazi ukuthi thina njengama Africa siya abantu ngoba sabantu ungaze ngakhuluma bo elakhe lokugcina ncike manje baba emphakathini nakubantu osafisa ukubelapha nabantu abasazoza kuwena. Mina ngiyangifisa ukuthi wonke umuntu azi ukuthi uzele ini kodwa singabukelani phansi singazondani kungathiwa sibanga ama customer ngoba mawuze ngikhuluma kabi ungipenda ungisulela ngamanye amagama engingawazi usuzibangela izitha kulabo osukuhamba nabo nakulaba engihamba nabo qobo lwami ngoba abahamba nami angeke bavume ukuthi uzongikhalisa ngingazazi ngingakukhafulela ngamathe ebusweni cela ukuthi sihloniphane sinikelana ithuba kuko konke okwenzakalayo. Siyabonga. Wena mawufuna mina woza kimi awuye kungikhulume ezigangeni hamba ungcolise igama lami wena mawufuna mina woza kimi awuyasho baba uthi hey mawufuna yena
woza kuye woza kimi sihlale phansi sikhulume musuku ngikhuluma ngaleyo ndlela bafowethu ngicabanga ukuthi konke besikuhlelile kuye kwahamba ke kwahlangana igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo oDzanibe ke ogaba mahlamba ahlale etsheni ngenxa kweswelithawula enqolo qabibovu ngoba umuhlu uzodlula nabahambi bendlela ekhaya kule phansi emzimkhulu ngaphansi kwentaba inzima nkulu mangihamba ngiye ekhaya ngihamba ngo-N3 bese ke ngigibela umgwaqo ke uMankofu hayi ke ngisuke sengiyofika ke ekhaya ngidlule ke eCabazi ngidlule eMountain ngidlule eSeason awu ngidlule kwaBhala bese ngiyongena ekhaya emzimkhulu kwaMbobo ngidlule khona khuphuke lapha nguMandevu ngikhuphukele lapha ya ngaseyitolo bese ngiyawela ngiya ngale ngapheshe endakeni eMahweni uyayibona ke leyo nto leyo so ke nje ke la igoli sikhona njengokusebenza sibambile futhi ke konke kuhamba ke ngokohlelo sibambisene sibonga wonke umuntu zonke inhlanga waseZimbabwe nongwaseNigeria wonke nje umuntu uma uphila nje uphefumula unathi ngoba thina njengoba sisebenza kanje ukuba ingxenye yohlelo lwethu kwakho noma abe kuthiwa uphuma kuphi thina kuyasikhulisa siyakwazi ukuthi siye phambili ngicela ke ni share le post kunento abantu abaningi abazokwazi ukuyifunda ngayo uyayibona leyo nto leyo angihambi ngedwa ke bakhona abafowethu uThabo Sibiya uyo oqinisekisa ukuthi usilalele siyakwazi ukuzwakala emoyeni sivele kahle nezithombe makunephutha asazise kwanamhlanje kanti ke ubanele uBrazo Sondlo imibhalo yonke lenibonayo amalogo yonke leyo nto lento ekuthiwa ama graphic designing umsebenzi yakhe leyo ikhona ke insizwa uMahlatse Mashama yide sukaneni madoda insizwa sesiphe igama lensizwe leinsizwa ustop sign la sifike zime khona zonke imoto umfoko amashama yiteke leyo yonke bese ke kuba nensizwa ke uDerek Phukela ushot by House insizwa yasukaneni madoda ukukhuluphala kwebhungu kuyangisolisa hey madoda kalahlekelwa yikati lami kwakhuluphala ibhungu kwezakalani yibongo zensizwa kuyena ke ohlanganisa ke izithombe nemsindo ngoba phela kuhamba eceleni izithombe njengoba ubona nje la izithombe lezi ngale imsindo so uyakwazi ukuthi akuhlanganise ndawonye ukuze sizwakale sithi sizwakala sibe futhi sikhuluma ukusho leso skill akuzona iskill esilula lezo nokubona amanye ama-video uthi uyayibuka ivideo ku-YouTube umuntu ukhulumile 3 minutes later khani umlomo unyaza manje ke leyo nto inabantu bayo njengoba ngikhuluma nje mina mangikhuluma ungibuka kwicamera kodwa ngikhuluma kwivoice yabo kuyaqondana hayi ukuthi ngiyakhuluma ngapha 10 minutes later khane ubona ukunyakaza komlomo hayi leyo msebenzi kinabantu bayo so ke nani bafundi manje ezikoleni nibheke leyo nto leyo yeminye imisebenzi ebalekile kakhulu ehlukile ukwazi ukuhlanganisa izithombe nelona nemsindo kufana nani ngingadlala ingoma la ngigide uyakwazi ukuthatha leyo ngoma ayihlanganise wenza kuthiwa ukusynchronize leyo ngoma ikwazi ukukhala phekwa lento engiyenzayo noma ngicule kuzwakala mhlambe lento esithi ke ama videography nama editing yonke le nto le hayi angachaza okuningi kodwa nje imedia leyo uyabo ngisho njalo sibonge emaphoyiseni sibonge bonke abantu abamatekisi wonke umuntu wonke nje umuntu esihlangana naye bafowethu mina ngicela ukuyibongela njengoba ngumfanelo nje ngiyangibona ngiright kanjani senziwa abantu bafethu sike sithi ihambela nje endleleni umuntu athi uje muhlu akushaya ngo50 rand uyayibona le nto leyo lokho kusuka enhlizweni mawuzazi na ukuthi unokunikela nani lokho kubalekile siyakubonga siyanthanda kakhulu sicela nivikele abantu besifazane bese nivikele izingane lokho kubalekile ukudlula yonke enye into uhlelo siPhenyi Bheshu show noma ngabe kuphi noma ngabe nini siyakwazi ukuthi ke sifike siyayivala ke njengamanje nisale kahle